uke wantshontsha ngosuku lokuqala ezokubambela noma uke wakubambela nje iy'nsuku zaphindana waze wenza le senzo asenza? Yena ekungibambeleni lokho wangibambela kanye. Okay. Ngoba emva kwalokho kusho ukuthi kwenza lezo gemegeme. Mase ngibuya-ke sengibuyela sengiyobheka emsebenzini, sengibuyela emsebenzini ngiyafica mina ngase la ngisebenzela ngakhona. Ngiyafica mina-ke nakuze ngifica-ke sekwenzeka isigameko esikanjena. Uma kwenzeka kanjalo kwawukuthi-ke vele kwathiwa-ke uVuyazi ngoba phela yimina umuntu ofike yawuma uzothuka ufike umuntu umthinti. Ngase ngafemeka kanjalo-ke ngaboshwa-ke. So uphuma ngaphakathi-ke manje? Ngiphuma ngaphakathi. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa specially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Ngiyanibingelela nanku babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Njengoba ngangithembisile-ke ekuqaleni ukuthi sizolokhu siyiveza nje izigameko zempilo because abantu basaqhubeka basabhala abekho right. Abanye bafuna ukubhodla, abanye badinga usizo, abanye bafuna nje ukuqwashisa abanye abantu ukuthi bangahlangabezani nesimo bona asebedlule kusona esenzima. So-ke sivakashele ubhuti namhlanje ekuzivakasheleni kwakhe ikhona lento eyenzeka kuyena noma eyenzekayo kuze kube manje adinga usizo lwayo noma uzobhodla noma uqwashisa nje abanye abantu. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini, sabona kanjani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuba nesibongo nala ubuya khona. Igama uPhilane, isibongo uMkhize. Okay. La ngiphuma khona mina ngiphuma eTshelimnyama. ETshelimnyama. Amakhaya akho kuphi? Amakhaya ami ase-Eastern Cape. Oh, alright. Ukhulele Eastern Cape noma ukhulele la? Ngikhulele lana. Ngisengima ngisuka nje ekhaya ngazohlala eThekwini, ngakhula la eThekwini. Oh, okay. So-ke ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba ungichazele kabanzi ukuthi bagila ngani yini le oyibiza ngesigameko empilweni yakho, kwenzakalani usukela ekuqaleni kuze kufinyelela la khona ubona ukuthi okay shuthi ngigilekile la. Isigameko mina sengihlelile ngifrenywe ngishuthi ngathi mina ngifrenywe ibhosi yami ekade ngisebenzela. Bengazi mina ukuthi ibhosi yami ine-panel beater ngisebenza khona kanti kunokunye okhona ngale esebenza ngakho. So uma ngingena-ke emsebenzini ngasebenza wangithemba nga-right. Ngase-ke la kwenza khona iphutha ngase ngakhuluma nomkhazini wami mina ngizohamba ngasemakhaya ukuthi azongibambela emsebenzini. Mengibambela emsebenzini kwaney'nkinga-ke lo wantshontsha-ke ukhazini wami. Mentshontsha ukhazini wami emsebenzini kwakuthi ibhosi yasibona ukuthi sekunezinto aseyibonile eziyimfihlo zasemsebenzini. Okay. Shuthi-ke ukhazini wami wagcina ngokuthi-ke bambambe, wagcina ngokuthi bambulale washona. Wantshontsha ini? Emsebenzini kunestock esikhona. Sengasho ukuthi khona namanje kusetshenzwa nezinto kune-panel beater kunangale begesi nama-drugs emsebenzini. Okay. Yes. Manje yena mentshontsha mhlawumbe ama-drugs noma? Shuthi nje mangizwa mina ukuthi wangena la ngangenwa khona wathatha istock esithize. Okay. Mangizwa ngabanye futhi. Kwawukuthi-ke yena wasebonakele ukuthi kunento aseyibonile emsebenzini. Oh. Wena bewazi ukuthi ukhona omunye umshikashika ophushwayo eceleni noma wena ubufocuse nje kulokhu ubukwenza lokho wakuqashelwa? Bese ngiwazi umshikashika nami. Njengoba nami bese ngisethenjwa sakhona emsebenzini bengikwazi umshikashika wenzeka emsebenzini. Mhlambe ngabe wahlaliswa phansi watshela ukuthi okay siphusha umshikashiko kanje noma nawe wathi ukubona ndlela thizeni uyisebenzela nje kokunye?
Kusho ukuthi ngokuthembeka kwami kuyona ibhosi yami wagcina sehlala nami phansi sengitshela ukuthi uma ufuna ukwenza extra money sisebenza nakanje nakanje. Kwase kwenzakalani-ke mhlambe uke wantshontsha ngosuku lokuqala ezokubambela noma uke wakubambela nje iy'nsuku zaphindana wazi wenza lesenzo asenza? Yena ekungibambeleni lokho wangibambela kanye. Okay. Ngoba emva kwalokho kusho ukuthi kwenza lezo gemegeme. Mase ngibuya-ke sengibuyela sengiyobheka emsebenzini sengibuyela emsebenzini ngiyafica mina ngase la ngisebenzela ngakhona. Ngiyafica mina-ke nawu sengifica-ke sekwenzeka isigameko esikanjena. Uma kwenzeka kanjalo kwawukuthi-ke vele kwathiwa-ke uViyazi ngoba phela yimina umuntu ofike yawuma uzothuka ufike umuntu umthinti. Ngase ngafremeka kanjalo-ke ngaboshwa-ke. So uphuma ngaphakathi-ke manje? Ngiphuma ngaphakathi. Uke wahlala phakathi isikhathi singakanani? Ngaphakathi ngihlale kube unyaka wodwa kodwa ngoba bekuloku kuthiwa nje leli cala leli ubufakazi obuqavile abukho. Oh, okay. Eish. Manje masuphuma-ke mhlawumbe ngabe uke wathola ithuba lokukhuluma nebhosi yakho ngalesi senzo senzekile noma kuthulakele nje awufisi nokumbona nje kwenzakalani ekuphumeni kwakho? Even naba ngingaphakathi bekukhona lokho bekungekho mnandi angani noma bekhona izinto because nangaphakathi bengihlukumezeka kakhulu. Ubethumela something? Kuney'nsolo zokuthi khona into ebengihlukumeza ngalo ngaphakathi angisathembi lutho. Namanje oba sengiphumile ngaphandle akumnandi because kuney'moto engiyibonayo kuney'nsolo ey'thize because uyazi even la ngihlala khona. Okay. So uthe uphuma ngaphakathi wabuyela la uhlala khona vele? No, noma ubuye kwenye indawo? Ngikhona la ngisacashe khona kwamanje because angisathembi lutho. So mekwenzeka ayibona le video mhlambe yini ungafisa ukisho nje kuyena? Sengasho kuyena ukuthi ngifisa angazi noma ngithi ngifisa ukuxolisa ukuthi okwenzekile angazi. Kodwa nje ngifisa uxolo mina ukuthi ngixoleleke azi ukuthi mina noma ngabe yini sengiyaxolisa manje kwesigwebo sami sengisitholile sengiyaxolisa. Uke wathini umndeni umzala uthe umzala nombhuti? Umzala. Uke wathini umndeni indlela umzala adlule ngayo emhlabeni bazi ukuthi wayebambele wena? Bayasazi sonke istory wabatshela noma mhlambe into nje oqala ngisho nanokuyikhipha ngomlomo wakho? Ngazama ubachazela kodwa nabo sengasho ukuthi abantu abangithembayo bengizwile yilaba basekhaya straight. Laba abangasihlangothini lamzala ngiyayichaza leyo nto kodwa even nabo abangithembi ngoba phela yimina owambiza ngimusa emsebenzini ngiyakujika futhi yimina futhi ombonayo even esenkingeni. Manje into engifisa ukuyazi uma ukhuluma ngomshikashika okanje ibhosi yakho mhlambe umuntu okanjani mhlambe ngokwe-race? Kahlathi uwala eSouth Africa umuntu wala. Okay. Okay. So kwaze kwanzima mhlambe ke ngoba nakho uthi awazi ukuthi kwenzakalani uma ngabe umzala edlule emhlabeni akusona isandla sakho. Mhlambe ngabe uyakufuna unxephezelo ukuthi uke wavalelwa ngento ongayazi noma wena ufisa nje ukuxolisa kwiboss ingalokho ikulandelela njengoba uchaza ukuthi ukhona izinsolo oyibonayo ubona izimoto nje ethizeni angawazi noma uyafuna noma isithini story yini oyifunayo kahle kahle? Mina ngisafisa ukunxesheza lokho sengifisa ipeace ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphile kahle. Ungalokho uqasha nami ngaloko ngicasha angixolele nje ngiphi sengifisa ukuthi nje ngikhululeke. Ngaleso sikhathi bewunayo umuntu mhlawumbe ubuhlala naye endlini noma mhlawumbe ushadelwe noma bekukhona umama wezingane noma mhlawumbe usisi nje seniphushile impilo naye mhlawumbe isikhathi eside noma kuthiwa ingane ayikho? Benginayo usisi bengiphila naye. Uke wathini yena uma uvalelwe? Mhlawumbe ukholiwe ukuthi awuyazi ngempela lento le noma mhlawumbe nawe unasisandla ndlela thizeni? Uma umchazela nje uke wathini? Ngimchazelile naye kwangangikholwa cause kuze kwavela nendaba ukuthi nami bengikunomshikashe bengiwazi. Uke naye wamadolo nzima ukuthi angithembe ngoba kube nento futhi ekuphinde kwaphoqa ukuthi ngimchazele yona engangamchazelanga yona before. Kodwa wabuke umuntu onamanga manje. Ngakwa nje umuntu onamanga. Nisandawonye? Sisandawonye kodwa not ngale ndlela ebiye. Safana. Ngoba nami njengoba
ngicashile la ngicashe khona unokungibona futhi nokuthi angangibona even yena kwamina ngisamethembi noma ngisengisafety eduze kwami. Okay. Ngiyazi kona ukuthi kubulalile kakhulu umoya lento le, but umonakalo omngakanani nje mhlambe ngabe usakwazi ukuqasheka noma vele awusaqasheki ngenxa yokuthi mhlambe iy'thupha zinculile nje kwenzakalani kumosheke kangakanani empilweni yakho ngokuvalelwa? Hayi imoshe kakhulu impilo yami sesimoshe kakhulu because phela umuke wane-criminal record la e-South Africa awuqasheki. So angazi akukho la uzama ukubamba khona uziphilisa kanjani? Ngiphilisa ngalo matoho angatheni lokuthi ngihamba ngifesa lapho ngakhona mhlambe la kusuke kuklinwa khona something nami ngibe khona makwakhiwa nami ngiyobamba lapho kodwa nje ukuthi ngibe nento engithi nje ngiyasebenza anginayo. Okay, mhlambe ke yini into good kuyona mhlambe ongenze ukuthi umuntu osekhaya mebuka le video ezwa futhi indlela ophatheke ngabhlungu ngakhona uvalelelwe into ongayazi mhlambe umuntu osekhaya mangasabona le video enalo usizo ungathi yini ogood kuyona just in case kukhona labo abantu abanamabhizinisi thizeni mhlambe abangakazi ukuthi baqashe ukuze uzokwazi ukuphila nje ngento ebambekayo? Mina umsebenzi wezandla bandla ngiyawushaya even ukwakha ngiyakwazi. Naku-music futhi ngiphiwe ngine-talent futhi lo-music. Okay, mhlambe ukucula noma ukutobotoboza lapha ngemuva e-studio? Ukucula nokudlala iginci ngiyayidlala nje iginci. Okay. So ungakwazi ukunginikeza inamba yakho sinikeze umuntu ozofona efisa ukuthi afake isandla la ngase sifake khona. Kodwa angeke ngize ngikuvumela uyibize la because khona abantu uthola ukuthi bahlele emakhaya bayibhorekele mhlawumbe abanye bafuna ukushaya umshikashika ngayo ngoba nakho umuntu ethi hayi uyazi vele ukuthi kusetshenzwa kanjani nangomuntu engokuthi ngitholile engizomsebenzisa cha asikho lapho but sisithenini mhlambe ongakwazi ukukusiza ngento enhle ezokwazi ukuthi ulale udlile. Ungakunikeza inamba? Yebo ngakunikeza. Alright, so ke kulaba bantu abakha imali ngokuthengisa ama-drugs kodwa bafihle ngezinye izinto, ungafisa ukuthini nje kubona ngokungena enkingeni nokufaka abanye abantu enkingeni nje nokuhlukumeza abanye abantu ngezinto abangahlangene ngazo, ungafisa ukuthini nje kubona kulabo bantu? Mina ngingafisa ukuthi ngibaxwayise ngiphile futhi ngibancenxe ukuthi ngiyacela ukuthi lento abayenzayo bayiyeke ngoba lento ihlukumeza kakhulu. Ucabange sekuthi lowo muntu kube kuthiwa mina mhlambe ngisayidini la ngakubo mhlambe akuyena owenza lento so naye mhlambe indodana yakhe le esiyila isihamba ibhaca noma iyaboshela into engekho leyo nto ibhlungu kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi labantu abadayisa lezi zinto kusami bacabangele nabanye abantu bangayicabangeli ibona nemindeni yabo nokwenza imali. Mhlambe emndenini kaMzala since uthe vele ayibahlanganele emqondweni yabo le nendaba osukuyichaza ngokuhamba kwaMzala, mhlambe yini ongasufisa ukisho kubona omekungenzeka abayibone le video le bachazeleke nje kahle kubona umndeni wawo ngoba umndeni kaMzala umndeni wakithi ngiyafisa ukuthi bangixolele bazi ukuthi ekujuleni kwenhliziyo yami lokho akwenziwanga yimina futhi namanje ngisayisola ukuthi kungani ngathatha uMzala ngamfaka emsebenzini kanti sekuthi ngiyomvalelisa. Ngifisa ukuthi bazi ukuthi ngiyaxolisa kakhulu isenze senzeka ngoba nami lento ngiyayiblame vele nami yabo ukuthi nami ngangazi ukuthi uyogcina sekwenzeka because uba kuthiwa ngangazi mhlawumbe ngaba ngangamchazela ukuthi kunezinto ezikanje kanje angangeni kuzona fena enze lokho ofana ngabe yakwenza. Yilokho nje ngasho into. Mhlambe ngabe usupholile enhlizweni noma akakapholi noma kuba worse nje lokho liqhubeka mhlambe yini ongadinga mhlambe i-counseling ungayicela sikubhukhele noma awuyena mhlambe uyilo umuntu lo othi mina kungisizi ukuthi ngiyokhanselishwa ngiyakwazi nje ukuthi into mayingidla ngihlafuna iziphele kube ngazuthi ayikaze yaze yaba khona isimo cause lento ivuka usuku nosuku sengingasho ukuthi i-counseling ngiyayidinga ngoba ayipholi the more noma sengingaphandle sengifeel pain futhi nangaphansi ngiyifeel pain the more sengiphumele futhi ngaphandle ngisayifeel pain. Kulungile ithi ngihlangane ne-team yami and then sibhukhele i-counseling ayikho imali ozoyikhokha kodwa wena sicela ukuthi uzi-availe
Mawuthi ucashile angazi ukuthi singenza ndlela thizeni ukuthi uphume uhambe la sobe sikuyalele khona. Uhambe ukuthi usihlale phansi ne-psychologist ke likuhluze nje umqondo mhlambe kuzokwehla mhlambe kuzokusiza asazi kodwa asike sihluleke sizamile. But ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukubhodla ukwazi ukuphumela obala. I hope mayifika kwi-boss yakho le video mhlambe angasenze indlela thizeni ukuthi akuxolele njengoba uthi ufisa uxolo ungalokhu ubaleka ungalokhu udakha nawe ukhululeke ungalokhu ucasha. But nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nesibindi sokwazi ukubhodla. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya nizwelile nani ukuthi kuhambe kanjani and kubhlungu shame yazi kubhlungu uzongena enkingeni ongazi nani ukuthi ufike kanjani kuyona because wayengazi naye ukuthi umzali uzofika enzini emsebenzini yena wayecela ukuthi umzali ambambele kuphela hayi okunye sho ukuthi umzali mesefika lapha wafika ngendlela yakhe wabona nezinye izinto usengena enkingeni yena abeka kade ecabanga ukuthi ikude kunaye iyavele yafika kanje manje uyasafara ucashile ayekho right. Ngiyacela bafethu ukuthi lapha ekhaya mekukhona umuntu ungakwazi ukumsiza kulezi zinto athe uyakwazi ukuzenza ngiyacela ukuthi ufone ucela number yakhe sizokunikeza nakhona angisho ukuthi ufone ngoba nakho ufuna ukudlala ngaye ngoba nakho ufuna ukuqhuba ubunye ubugebengu no ufone uma wazi ukuthi uzokwazi ukumsiza ufake isandla nawe la ungase usifake khona. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe like ushare ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.